uJesu Kristu inkosi baba, ngiletha ngizibonga, ngiphakamisa uNkulunkulu ngawe baba. Nomama ngiyabonga mpostoli, imkhuleko baba. Nginobufakazi baba, ngaye ngakhala kakhulu kuwe, ngathi umntwana kunzima nasesikoleni, no-NSFAS wakhe ungahle bonakale. Baba, zange ukhulume izinto eziningi, ngathi-ke mina ngicela ukumthathela umkhosi we-one day ungithandazise nawe baba. Ayi waphuza ubaba waqubula wathi hayibo, uyabona ukuthi impilo yomntwana iyonakala. I-one day cha, ngena nje 21 mayihlula 40 days. Hayi angishaya uvalo. Ayi ngayithi bayikulungile baba, ngiyiqhubekisa, ngizothatha 21. Sakhuleka baba, sakhuleka. Umntwana wayengasekho nasemagruphini, sathane nje ehlasele. Into angazi ukuthi kwangeneni mina kumntwana. Sakhuleka baba, sakhuleka. Hayi ngaqhubeka nomkhosi, ngiphuza okuphuzwayo. Ngizobonga kuNkulunkulu ukuthi unyaka uphelile ama-results omntwana aphumele e-university. Umntwana uphasile kahle kakhulu, naye uzothi uyabonga umkhuleko. Ngamthumelela umntwana uRomans 10:9, ngathi awukhuleke njalo. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyamphakamisa, ngithi udumo lumfanele nesibongo. Ngiyabonga mpostoli Nsibande, phasile umntwana, uthi mama I made it. Kathi mangibheka ama-results umntwana uphase kahle. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga baba, ngiyabonga. uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu asigcinele wena, sisakudinga siyimndeni. Umntwana le eFree State eUniversity esi-UT bekunyaka wakhe wokuqala. Ngiyabonga uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, ngiyambingelela ubaba egameni likaJesu. Ngibingelela uma nabazalwane bonke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba, ngiyabonga kakhulu, ngibonga uNkulunkulu ngokuhla ngenzela khona suku nosuku, ngoba sangiphile ithuba lokuphila. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Yebo, noma ama-challenges ekhona empilweni, kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ngisakhona ukukhuluma, ngisakhona ukucwayisa. Baba, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu esukwini namhlanje angenzele khona. Ngihluleka yazi ngibuza angiqedi ukuthi Nkosi ngabe kwenzeke kanjani, kodwa ngibuka amandla kaNkulunkulu. Ngifonela ubaba Mazibuko, akakafiki ngapha ngasekhaya kumayevali namhlanje, uzobuya kusasa la ekhaya eNyukhasela esuke eGoli. Uyafona usho ukuthi usuke eJimston, ushayise ngo-12 uye eJimston, ugibela itekisi emuyisa ekhaya endlini la ehlala khona eWindmill Park. Waseyafika endlini uyasho ukuthi ushiye i-wallet etekisini. Usethindithe zonke iy'mpahla afike nazo, cha ayikho, isale etekisini. Manje ethi ubuyela khona etekisini uyobheka ukuthi ngabe uzoyithola yini, ngoba le tekisi ifike yabathulula ihambe layisha ngaleso sikhathi ibuyele eJimston. Ngathi mina ayihamba uzoyithola. Yathi ngiceda ukuvala ifoni baba, ngiye ngaguqa amadolo, ngakhuleka, ngamnxusa uNkulunkulu ukuthi Nkosi, mina ngazi wena wedwa uNkulunkulu wenza izinto zenzeke. Ngazi wena wedwa ukuthi uNkulunkulu udala kungekho kube khona egameni likaJesu. Ngiyacela Nkosi umasa ukuthi nangalesi sikhathi ayithole le wallet le kule tekisi le ayikade igibelile. Ngiyacela uNkulunkulu. Ngaqeda lapho ukukhuleka, kuhamba isikhathi mangabe esefoni esebuya kimi, useyasho ukuthi uyitholile i-wallet and akukho mali ilahlekile phakathi, yonke imali kade eyishiyile phakathi ilokhu enjalo, namakhadi, license, ipasi, konke ukuthule njengoba kunjalo. So baba, ngiphakamisa amandla kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ngiyambonga uNkulunkulu kongasenzela khona, singiyelutho phambi kobuso bakhe. Ngiyabonga kakhulu baba, uJesu Kristu inkosi.
uJesu Kristu inkosi. Babtsibande noma Mtsibande, ngiyanibingelela egameni lomfeli wethu uJesu, nabazalwane bonke basekhaya leZwi, nabesentabeni yendlu kaJehova. Ngizophakamisa amandla okubonga uNkulunkulu. Ungisizile kakhulu ukuthi umntanami bekunzima esikoleni, ethi wayefunda ingekho into engenayo, esephethwe nayi-stress, ngasavumi ngishadle. Ngamfundisa-ke ukuthi akojwayele ukuthi uma ngabe khuleka ngabase-Romans 10 verse 9, alokhu emusho noma ephepheni, alokhu ekhuleka nangenhliziyo. Ukwenzile-ke lokho uNkulunkulu wangenzela amandla, waphasa. Naye ubengakholwa futhi ukuthi uzophasa ngendlela okwakunzima ngayo, kodwa uNkulunkulu wasebenza. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Okwesibili, ngakhipha okweshumi. Ukukhipheni kwami okweshumi kwabo kuzobe ngikhipha namhlanje, ngakusasa ngathola imali ewu-cashback engangikade ngayilindelanga. uNkulunkulu wangibusisa, kwazi kwanginezezela nangaphezulu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngokuhle angenzela khona. Ngiyambonga noBaba Mtsibande, uNkulunkulu ambusise njalo. Ngibonga nosisi wangifaka ekhaya leZwi, uBuyi Canana. Ngithi uNkulunkulu azambusisa, aqhubeke njalo nokusebenzela ubaba uNkulunkulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi, amen. Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu lokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela Baba ekuseni, ngibingelela ikhaya lonke lakababa Mtsibande, ngibingelela abazalwane bonke basekhaya leZwi sentabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa nabazalwane bonke esinabo ku-YouTube umhlaba wonke. Ngibabingelela ngegama elingaphezu kwamagama onke, igama lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Siyamdumisa nasekuseni, asikamboni uNkulunkulu njengaye, asikaboni inkosi enye singayikhothemela ngaphandle kwakhe. Yena yedwa uyingcwele, yena yedwa uphakeme kakhulu. Ngiyabonga Baba ekuseni Baba, la ngilethe ukubonga nje kakhulu inkonzo zabantu abasha silalele la semakhaya. Hey Baba, thinta indaba ezijulile kakhulu. Baba, wavumbula isono wasichachulula isono njengoba sinjalo. Hey Baba la ngomhla ka 15 October bengilele ebusuku, ngezwa Baba iphimbo lakho likhuluma lithi, ochitha ithempeli likaJehova, uJehova uyakumchitha naye. Ngezwa elinye izwi eliqedelela lithi ikhaya lichithiwe. Baba, ngathi inkosi mangivuke ekuseni, ngathi Baba ngiyabonga ungibonisa ukweduka kwami, ukuthi ngenxa ukuthi mina ngichitha ithempeli lakho, nami wangichitha, kwachithwa nekhaya lami. Baba, ngavuka ekuseni ngarepenta, ngavuma isono sami. So Baba, uthe ngi-16 ku-service number 3 makukhuluma leli zwi leli, ngathi hawu Baba uNkulunkulu sekakhonfirma ngempela exactly ngendlela bokukhuluma ngakhona ephusheni kimi, kungendlela exactly ukukhuluma ngakhona leli zwi leli. And ngibekilifuna eBhayibhelini leli zwi lingatholi ukuthi likuphi. Sethi nasi elavumbuka manje ngenkonzo yabantu abasha. So Baba, ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu sithanda ngalo olukhulu olumangalisayo, ukuthi uyasibonisa ukweduka kwethu, ukuthi silungise sisekhona emhlabeni. And Baba, kunye futhi ngibonga kakhulu uNkulunkulu, ngiyambonga ukuthi ungiphilisile ezinsweni bezingihlupha, zibuhlungu, zingigula. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu ukuthi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga, amen. Jesu Kristu inkosi. Baba umfundisi, ngithanda ukumbonga kakhulu uNkulunkulu ohambe nami ngiku-21 days. uNkulunkulu uhambe nami ngohlobo olumangasayo. Beziningi izinto endleleni bezivuka, ngihlaseleke kakhulukazi ukugula, kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi angikaze ngize ngiphume. Bengilokhu ngiqhubekile. Ngibonga nje uNkulunkulu obengilekelela, ngithwalile
Ube ngipha amandla usuku nosuku, ngimangala kakhulu. Baba, angazi ngathini. uNkulunkulu ube ngipha amandla usuku nosuku ukuba ngisebenze, ukuba ngikhuleke, ukuba ngifunde izwi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ziningi izinto engizibonayo uNkulunkulu angenzele zona nje. Nkosi yami, ngisho imali, ngibona uNkulunkulu engithwala ngohlobo olumangalisayo. Sinenkonzo siyoba nayo mhla 24. Uma kunguDisemba sibe nenkonzo yokupha. Enhliziyweni yami ngike nganquma ukulungiselela abazalwane abasizayo ebandleni, ngibenzele nje iy'tifiketi zokuba awada. uNkulunkulu ngisizile baba, ngikwazile ukuphumelela, ngazilungisa inkonzo ezoba khona mhla 24, ngazilungisa zonke. uNkulunkulu engithwala nangemali, ngithwala ngakho konke. uNkulunkulu uyisibusise enhliziyweni yami. Khulekela ukuhlala kuye njalo, khulekela ukungasuki kuye. Ngibonga uNkulunkulu ukungena ekhaya leZwi. Amazwi engiwalalelayo ubufakazi eyivuselela kakhulu impilo yami, ayangiqinisa, ayangikhuthaza. Khulekela ukuhlala kuNkulunkulu impilo yami yonke. Ngiyambonga uNkulunkulu Baba, Jesu Kristu Inkosi.